Ake sithathe leli thuba sibongele uKhuzani umfo kaMpungose. Ya, ubongelwa yithina ke siwomafa avuke njengedanga abandoda eshisa yonke imizi yabathakathi. Ngesikhuni esisodwa somlilo indoda abayifaka emgodini ezingonyama yaphuma iphila. Indoda abayifaka emlilweni ovutha amalanga yaphuma ingenamyocu. Ya ke sibongele uKhuzani ngodwendwe oboluyizolo umhla ka-15 oluhambe kahle kakhulu, oluhambe kahle ngendlela ke eyisimanga. Siyakubongela Khuba, siyakubongela mfo kaMpungose ngokuthi umsebenzi wakho wodwendwe ube muhle ngale ndlela obe muhle ngayo. Sibonile ke abantu abaphuma nkalo zonke betheleka emandaba. Sibonile abantu amadoda amakhulu abahlonishwa betheleka ngamabhanoyi nokuwumlando ke nokuwumlando emculweni kaMaskandi zokubeka kanjalo ngoba wena uwumculi kaMaskandi. That is why ngithi ke kuwumlando emculweni kaMaskandi ukuthi kube nodwendwe olukhulu ngale ndlela. Ayikazi bekhona lento siyayiqala ke bafowethu emlandweni. Ya, siyazi ukuthi ke bakhona ke uSikhwili siphambana noBhoko. Abantu bethi into inhle bezama ukufaka inhlabathi. Kodwa ke sikhona ke thina njengabantu abapositive nabantu abacabanga positive nabantu nje ke abaphiwe ingqondo nabantu nje abanganazo inhliziyo ezimbi abantu abanhliziyo zihlanzekileyo. That is why sikwazi ukubongela into enhle eyenziwe iqhawe lakithi uKhuzani umfo kaMpungose. Bemuhle kakhulu uqhawe lakithi umsebenzi wakho wodwendwe Khuzani mfo kaMpungose. Sikushayela ke ihlombe leyanto esiyibona izolo asikaze siyibone. Yazi lento ayenziwa ngisho amakhosi akithi, yayibona ngisho nje usalungiselelwa abantu beletha izipheko. Into eqalekayo nje emlandweni, into engakaze yenzeka ngisho kumakhosi akithi lento eyenzeke kuwena Khuzani mfo kaMpungose. Siyakubongela kakhulu ngani yakwethu umsebenzi wakho wonke kusukela ekuqaleni uze ufikele esiphethweni sayizolo uhambe kahle kakhulu. Umshado omhlophe wahamba kahle ngendlela esimanga phecelezi i-white wedding. Kuzoba ke udwendwe lo mshado wasekhaya nawo uhambe kahle ngendlela eyisimanga. Kube ziyipheko ezitheleke ngendlela eyisimanga. Angazi abantu bakuphekise kangakanani mfo kaMpungose. Iy'nkomo angazi zingaki, sizotshelwa uwe ngoba sibone iy'nkomo zingena ubuthaphuthaphu, zingena iy'nkomo zingena left, right and center. Sabona nazo zonke izinto ezahlukene, imali, izikabhu, utshwala. Hey mfo Mpungose, awumlando lo, umlando lo Mpungose. Sawabona ke namabhanoyi etheleka amabhanoyi ezodwendweni lakho mfo Mpungose. Kuwumlando ke loyo zingane zakwethu. Phinde sinincomeke udwendwe likaKhuzani. Sizokhumbula ukuthi uKhuzani lapha kuFacebook ubeqeda ukuhlanganisa u3 million followers. Kodwa ngalolu dwendwe uKhuzani ukwaze uku-eda elinye imillion lama followers because luthe kuqala udwendwe luthe luqala wabe ehlanganisa 3 million followers. Ngalesi sikhashana nje sodwendwe kulungiselelwa lolu dwendwe, kulungiselelwa lomshado kaKhuzani uhlanganise imillion lama followers ngesikhashana nje esincane esiyiviki nje lilodwa. Kodwa uKhuzani mfo kaMpungose ukwaze ukuhlanganisa imillion lama followers njengoba ehleli ku 3.1 million followers on Facebook. Umlando loyo, akuyona into ejwayelekile. Ukutrenda kakhulu kodwendwe kwenze ukuthi ama followers kaKhuzani akhule ngendlela eyisimanga. Hey umlando le bafowethu. Hayi bengithi angingena nje izingane zakwethu ngizobongela uKhuzani ngomsebenzi wakhe wodwendwe obemuhle ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga kakhulu izingane zakwethu. Ngithi kunina nonke inkosi ithela umusa.